in the Bengkulu. Isiqalo somthandazo weSabatha. Bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba. Sesingene ekuhlonipheni mina enkulu yazo uMenzi wezulu nomhlaba. Ekuqedeni kwakho ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke. Dumiseni odumisekayo. Esabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana. Gcina imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses. Kuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo umkhosi. Ngokuba uma imithetho yakhe kaye uyamukela imithandazo yenu. Kasoza nehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Ngiyanincenga zizukulwana ngegama likaJehova inkosi. Gcinani imithetho kaJehova. Jehova ungumalusi wami ngikweswela mina senzwa sakhe. Ngangelusa ebusuku nasemini. Yavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Yabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo. Ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngikwesaba okubi. Ngokuba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomsa wakhe. Uyena owendlala isithebe somsa wakhe ebusweni bami. Wangijabulisa phambi kwezitha zami. Wagcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachichima. Impela uhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngakuhlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwezinsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi akuhlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwezinsuku zakho. Ngapho uthi kumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina akuvuse ngayo. Thongweni bewulele ungenalwazi ukuthi uzobuye uvuke yini. Khonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho okungokaJehova. Umkhonze ngokumthanda noma uhambe endleleni mkhonze ngoba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Bandla elihle elithobekileyo nelihloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba. Benzi makavuma ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Ekusawukeleni kukaJehova ekwedukweni kwethu ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Ngekho omunye ubaba wasidalayo, ngekho nomama osincelisayo nguJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kwedukweni kwethu emthethweni wakhe ngalawa mazwi eSabatha. Esabatha namhla abantu nonke nina enimesabayo uJehova. Yena nabantwana benu gcinani umthetho weSabatha. Ngokuba kuyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina iSabatha. Mina ngiyanincenga maNazaretha ngegama lenkosi uJehova. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova, gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Engabi njengokhokho benu. Okhokho bethu abazenza lukhuni izinhliziyo zabo. UJehova wazi wabajezisa kanje. Namhla sesithwele izono zabo. Gcinani-ke isabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhle ulilalele ulenze. Alaleli nje ungenzi. Gcinani-ke isabatha likaJehova. 23 sihlabelele. Bongano Jehova ngoba ilungile Ayi ngoba amsa wakhe sawakhe awuhle awuhlezi phaka wasindisa amaNazaretha ezithini zawo ngoba umsa wakhe sawakhe awakhe ewo awuhlezi awuhlezi akade 25 isifundo asebenza umsebenzi ngalo awusebenza umsebenzi ngalo yalethuka isabatha likaJehova lo ngumthetho ukuthi uyakusebenza izinsuku eziyisithupha kuphela Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lo ngumkhosi kaJehova oyingcwele, olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabaligcinayo usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Leyigcina-ke nayo kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bebuthene khona begcina isabatha kababheki ngamehlo akhe. Babheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa beke indlebe yakho ukwamukela intokozo ukuhlabelela kwabamesabayo. Abagcina isabatha ngokufaneleyo. Abahlolisisayo ukuthi iluphi na usuku lwemiswa nguNkulunkulu ngeqiniso lesabatha isihlabelelo. Uduma nokubonga ongokwakhe aye Emsawakhe. Imfundo. UNkulunkulu akakunike wena ndoda uyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho uhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo kuze isono sokungahloniphi kwabazali bayo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akakunika wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Ngokuba lithi lizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Hayi wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho. Sono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Mana ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho. Hlonipha wena mzali wayo nonina wayo. Igazi lesono sokoyisa kwabazali bayo lobizwa esandleni sakho. UNkulunkulu akakunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisa umakhelwana wakho entweni yakhe. Lokho kusho ukuthi ungaboyifisa intombi seyiganile omunye umuntu. Ayibheki nokuyibheka yisono esibi leso. Lale lahle indodana yami ukuhlonipha uyihlo nonyoko kwandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Lokhu kungasekho ixhegu emzini wakho nifa nibancane. Ukuba nigcine umthetho ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Mayehlo nonyoko beke bakusola kuyisiqalekiso lokho. Ndoda hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho. Yeneliswa kumthanda umkakho. Akhubekisa inhliziyo yomakhelwana wakho emzini wakhe. Amfisele ukuba umakhelwana wakho emzini wakhe. Ngacabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho yikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke indodakazi, lalela isifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Mawulalela kahle isifundiso zabazali bakho, yokwandela izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Akubusiswa eganeni kwakho nenzalo umzimba wakho iyakubusiswa. Elalele kahle ke ndluka senza ngakhona. Ningazenzi ubuthunti izindlebe zenu nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Olalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova. Ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu, lethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Kaye uyamukela uma ningalaleli ukugcina usuku lesabatha. Udumo malube kuyo wenza izulu nomhlaba. Amen. Akube njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodingane ichithekileyo. Ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Akenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu kwamukele ukuthandaza kwethu kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo. Amen. Azula ehlane asese Bandla lenkosi, masiguqe sithandaze. Amen. In the Bankulu.